Hi, Ma'am Shanna Cherry Blossom. Bang, bang. Ngizobhebha phambi kwabantu. Bobani. Bobani. Abantu bazotshathi siyatshora. Hayi bo. Asijolini. Hayi basijole futhi. Asijoli vele thina siyathandana. Angithi? Angithi? Ihawe bayathandana. Edumngane nakho uyabuza usilanda. Ubani? Uyangifolo. Good. Oh, couple. Sorry. We don't like couples. We're gonna go off now. We single. You got couple. No, boys. No. Yapa. We're gonna go now because you got couples. No, Sorry, my boys. boss. Huh? I just wanna do magic. Mates, we don't even have people in our life who would just come now and make a life in what. Hey, like. Bye, man. Don't wanna meet you. Bye. How wapamba kaloya? Kwami umuntu orongike manje. Yini kodwa senzani kanjani manje qhawezi? Ish. Mina ngifuna ukuhlala phansi. Yabanda nje. Athu. Lathi icuna sohlupha, into sazehlupha. Lapho bafethu yo, kufundeki bafethu ingidimazile lento le. Ufuna uhlala phansi? Ha? Ubunani? Ufuna ukuma? Ima phela ngenyawo phela. Hayi ushapa bafethu wathi ngitshengise lo magic. Banibone. Hello. Hi. How are you doing? I'm good. Hey, Bonga. I'm good. Hi. How are you? Thank you, sorry. How are you? I'm you. I'm Cape. Okay. It's just me and you. Okay. Maybe I posted ngicela uzende now. Oh, shile ngenze khona wena. All right, okay, ngizozenda. Guys, bukani la magic. Bukani me. Buka guys. Abudu for friend lo. Masha letha sakho. Buka ngamnika. Boom. Hamba nawo. Buka futhi ngamnika. Kusafriend owodwa. Ufiselani lona? Ay Masha no mfethu wena umuntu ngeyenza nawe magic. Awungithelanga Ngithi ngiyasho ukuthi kusawulo wodwa. Kanti umuntu ubambe lapha ingqayo bavuna yini ukuthi okay, asenze omunye magic. Osenza omunye kanjani bayazi ukuthi bebo-2 5 rand. Senza omunye kanjani magic manje. Letha la.
Masha, kanti yini magic mfethu? Wathi nginika imali uyayibeka lapha. Aveza ayikho khona. Okay. Ana. Spray pants. Sorry guys, sorry. Magic phela naye buyi reveal. The magic reveal. So ngathi sibona. All right, okay. Ngiyayithola ngikwenze cash. Yeah. Okay, wait guys, bukani. Magic, look. 5 rand. Waham. Say imali eyodwa njalo buka. Nansi, ngithi yabo? Vula. Ayikho. Ngayibeka imali. Buka guys, ngayibeka iyahamba imali. Kuyisele emuva yabo. Akuvele nginikeza kodwa buka. Kuyavela mina ngimnikeza imali. Buka. Yahamba imali. Ayizwa lento guys, book sa 5 rand odwa book now. Ngiyawubeka 5 rand. Uhambise. Guys, what the thing is short guys. Ngathi book ingasusi isandla. Engasusi isandla. Engasusi isandla kanjani man? Okay, ungasusi isandla masha nobuka guys. Ngiyasusa isandla yabo. Ngawubeka. Ngawubeka guys, uthi nibonile. Nibonile. Mbulu. Awusekho. Yabo? Awusekho. Niyabo awusekho. Uphi manje masuya ukhomba manje uphi. Ngisho 5 rand book vesandla phela. So masithi uyawukhomba manje uphi? Awuboni. Mathwana siyabonga ngama-gift. Sahamba sithengi izinye. My man, thank with the gifts man. Sahamba sithengi izinyo sifaka uMamshana. Yadlala guys, ngiphunyelwe imali. Mashana ngicela ubeke ufufana bami la sifubeni sami. Ngibabeke nje bonke. Phunyelwe imali zami za Raf. Sima zami za Raf lezi. Okay guys, ngishayiswe yilento le. I-truck la ubhozo. Ngafa ukhonkolo. And manje kuthiwa kunemali zami za Raf engiyilindile. Manje lekuthiwa 5 billion yabona labantu. 5 billion ngokuphozo but umkhwanazi uthe kuzoba u10 million, not billion. Billion is too much. 10 million because kuneyingane zesikole ebefanele ukuthi zidonatelwe. Washo nje wachaza so I understand that. So ngase ku 10 million. So awucabanga sisi like sizowenza nje 10 million. Awutshela abantu sizowenza 10 million. Wakumuzi. Thenga imoto. Uma ngathi anginazinyo indaba lefoni yakho manje. So wakumuzi thenga imoto sakha amarezi sakhe Singawakha amarezi. Singawakha amarezi. Okay, umuzi nemoto. Impahla. Impahla sithenga impahla doktor. Ne-furniture phela indlu ngithi indlu ihamba ne-furniture. Ya, bese sipha abazali. Okay, yeah. Phela. Bese siyadonate. Ingqondo yakhe limit. Sebadonatela. Donatela ubani? Abantu? Oba. Ingane ihlale e-home. Ingane ihlale e-home? Phela. Sesiqedile impala yakho. Sivule nebhizinisi.
Uma ucabanga manje lokho. Uyabona ukuthi imali ngeke ithole noma kunjani. Uyadonate njani ngisho ibhizinisi. Ugele uyadonate. Kuyothi kusuke bephela inyanga eyofuna nemali yakhe. Lokuthi nginikeni mina donation mina nginikeni. Imali ucabanga ibhizinisi. Business. Nje ukuthi kube into yesithathu. Into yesibili. Qala umuzi. Sengaba ibhizinisi. Awukwazi nje ukuthi ungajomba leyo phathi leyo. Hey. Akho moya uzowedla. Guys ngineyinwele bukani. Bukani guys inwele zami. Inwele zami. So are you proud of it? Inwele zami? Yes, bukani guys. Awumathiwa ngekami bese ngifake dry umasha no ngikaba ngifake dry. Hey, la. Hey, wena ufuna ngibulala musungilungisela ngekwapa. Hey wena mfethu. Awubeme. Angalutho nje anuki. Anuki kubani? Anuki. Kubani? Wena. Wazo makalamu wena manje. Masha no na. Abebona manga wena. Ngiyalika. Guys inekho nzima bla. Masha ukudla phezulu. Buthe wena ngikhalela. Wena udla inyama yenhloko. Mina ngidla isinkwa nakudla kuphathini. Awukudla. Khona inyama lapha. Khona ama-fries, ngafaka uvinegar, ngafaka ama-sauce, ngafaka neshwama ngezansi. Everything. Manje wena unambile manje. No. Wena uthe mina athi ngidle izinto wena wakhala ukuthi mina ngiyadla wena ufuna into ezokuthi. Yazi beba ngikho right mfethu. Awukho right nomelo. Ngahlali. Ngathi ungahlali. Ngathi ngenzani? Bethi ngama inyawo. What do you mean ngathi ngama ngenyawo? Stand up. Awucebe. Yeah, the words talking about you. Talking about you. Yes. Talking about you. you. Guys, niyazi leyo ngoma? Ngihambile. Yazi la? Ngibuyile. Ngiposhile. Bandi xelele. Hayi ngoma zaha. Brother. Wa masho uyiselani imali yami mfethu? Hayi suka. Lento. So guys, uthi lento. Ungiphethe rand phela. Uthi ngibali. 1 2 10 rand. 55 20 rand. Msungu rap 20 rand. 30 rand. 40 rand. Yeah, 55. 40 rand no? 50 rand. 55.
Where's the other 5 rand? Hayi bo, ngiyazi. Masha no 5 rand. Angiyazi. Khona la. Angiyazi ngempela. Kukwena ukuthi 5 rand do ukhokha ngo5 rand noma mhlawumbe ukhokha ngetelephone so uthini? Hayi bheba angikwazi 5 rand. Ukhokha kanjani 5 rand? Hayi ngazi. Po atunusa po. Ukhokhela amathemba. Atunusa po. Ukhokhela amathemba. Ngikhokhela kanjani? Ngizokunika phela 5 rand wakho amathemba. Ufuna uku-anyanisi yazo? Ufuna uku-anyanisi yazo? Mhlawumbe umlomo wami yazo. Yabona? Phela mina uzamulile musa. Musa ungivikela. U-anyanisi ophekwayo zona. Oh, ngiyawuzwa. Sorry Pitu kumakoti. Hayi kama uzokhuluma nje ungahlekisi. So uthini phela mezama uku-anyanisi bafethu. Hawu hayi manje kumele ngifunde manje. Isikhathi sami sokufunda ke manje. Yonto vele. Ubuhlehluka live nini? Isikhathi sami sokufunda manje lesi u-8 Hey guys umuntu uyabhala. Ikhanda. Hey guys umuntu uyabhala. Bhala. Postpone hayibo. Postpone thuba. Zonda guys. Hayi njengoba nowazi ukukhalisa amasenti izwe nje. Hayi Mashino uzala Kaputso Upizi Mashino nazo ngishila lonto ngizele bafanda umbekela pha ngisandisa charge charge okay mina ngithethe Upizi mina yes uyangizwa Hayibo Masha no wena susungidika ini hey lo we Masha no wena ngithi mina umusu ukhuluma nami kanjalo ngiyabona guys yabo uthangisaba. From Facebook, IG Capsted sent you a friend request. So vele amaXhosa ayashana. Ngiyabuza. I don't know. But I'm capable. No, ngiyagcoba nginankinga. Ngihlezi ngiyisosha ngihlezi
Yo. Ay bukan lali ye. Lento yenza lapho soyidla sobabili. Wena ufuna ungidlisa wena. Hayi ngeke awulambile. Ubudlane. Nini. Emina ngithi. Akhona semini manje ayemasha nosoyidla sobabili lonto. Ngiyakubona into yovuvuzela izinto. Yini pholathi ivuvuzela? Uvuvuzela into yothando? Uvuvuzela ukuthi kube njani? Leyo nto ivuvuzela ukuthi kube njani? Uthi ngithanda wona wedwa? Ya nginenkinga ikhiphe leyo nto. Ngeke ngisayidla leyo nto mina ivuvuzela izinto. Baby, now yes, baby, labo mosquito. Ngathi bayezwa mengivula umnyango cabanga mfethu bavele bathi. Yini manje le? Shwama no Friday. Yeah. Angazi ngifuna back. Mina ngithe ngicela ukudla kwemvelo. Hey, hayi bebona ngeke. Ngicela ukudla kwemvelo. Baba shano angikho right mina. Okay, massage. So ngiyakwazi massage angekho right. Yeah. Phela umassage umsebenzi wakho. It's not like usihlambe into phela sikucele yona. Thixo waseGeorge Dogg. Yazi mina uyithetha. Yazi mina ndiyanyama uyithenge pha? Ukuthi nje inyama eqinyayo andimbi bangithungayithandi. Ngithanda ukudala mina. Thanda ukudala? Yabo njengoba ngikhumulelanga wena ngiyacela please namhlanje angikho right nje. Ukhumulelana? Hayi baby ngeke uyazi nje angikwazi ukulala ngigqokile mina. Kodwa nje namhlanje nje Nkosi yami angikhulelanga abantu please ngiyacela Nkosi yami. Ngiyacela yo. Khathe mgabhazi mfethu off light man. Off. Yeah. Off. Ngikhathele mina namhlanje baby. Yazi mase akudleki. Like amalonda like ngazi endani. Kuphi baby? Lana. Hayi ma.
Usengizwe inyama. Ungakwazi ukudla baby mfethu. Lokhu sala usudlela mina. Mani wenzani? Hawu baby ngeza umuntu wakho. Awuphathiswe ichichi mfethu. Imphathiso kwechichi. Angilona ichichi. Siyazi. That is why sithi cela uziphathise okwe. Singasho ukuthi awuziphathe njenge. Yabona ke baby. Iyachopa. Unoboy. Masona yini? Befa bengu. Indaba ukhuluma into edelelayo. Indaba ukhuluma into edelelayo. Iyachopa man. Uyazi nobani uthi angilona ichichi? Hayi. Cha. Uyazi wedwa nje abantu abayazi lento ukhuluma ngayo TikTok. Bayayazi. Hayi abanayo iprof yayo. Banayo. Iphi? Bawubona. Kophi. Ay tapha ukuthi shofe ngiyadelela sephe kanjani. Akuhleki. Amalondo no. Ngibeke ukudla. Ukulambile. No shame. Futhi aba usho awushem futhi ubuya ngitreata lana man. Ngikwenzeni baby? Semlomeni lenda ngithi anginalo iyeza mina lomlomo. Kumele ngenze njani baby? Ngabo. Deep kiss. Ay, sengiyabona guys akaguli. Ngiyagula. Ngiyazi ukuthi ufuna kwenze njani. Ufuna siyagula, siqabulane ngoba ethi le kiss izomlapha, into ezokwenzeka kusodlula emqabuleni. Usibona isandla ungasazi nokuthi siya kuphi. So into ezokwenzeka ke awuguli wena ngizokuyeka kanjena. Sizolala nje. Ngeke ngiyagula namhlanje Nkosi yami angiyifuni ngiyagula namhlanje. Ayifonini. Yona. Bengicela is typing. Akwenziwe phela. Shothi siyenza thina. Hayi cha abantu bako bayajwayela baby. Lana TikTok kwakho shame hayi. Wema baby mfethu ngihlale phansi. Yo baby ngiyagula. Yo. Masona. Alfuzi sathola. Akuzange ngempela. Akuzegaba. Ngizokubeka phi le baby lokhu? Engaze mnyama nje. Hayi, masona mfethu. Babasha nomfethu. Ngicela ubuke la. Ayikho impukane mfethu. Angazi ukuthi izongena kanjani mfethu. Ayikho. Babe, bo. Asikho sivale kabi njengamanje lapha. Nalethi siyavala. Faka bala uvale. Ay. Umincile ni? Awumincile andi. Yo. Babasha nokungadlali ngami yesa. Ngithanda into yenzayo. Angiyafisa. Ngithi umincile mina.
Yo, shuthi mase kuthiwa usuyaminca-ke. Yo. Ezakho nje engathi ezashaka Zulu nje. Yo. Nyaka kwe. Kodwa uzothatha izinto zabantu. Angizijaji, bengitshela mina yo masha no yes. Yes, manje. Ngithini makuthiwa? Uthini? Ayibona wayetshela ukuthi uspecial wayengizole ngikhuluma ngawo. Ayiphathi kahle. Ubani owetshela ukuthi Uyangilimaza. special? Ubani? Ushaka. Man. Zimnyama kwa. Ayibo, ulona ihleze enquni lendle yokuxoxana. Hamba jump. Alifaki amasha noyiphenda. Kungazi ukuthi ubuze ukuthi ukhumule ngisho iphenda akalifaki amasha noyiphenda. Sengiyenzela mhlawumbe uma ukuthi mhlawumbe hayibo, uma mhlawumbe yabona ugqoke ingubo yabo. Nawe mhlawumbe yabo ilambela. I feel free nje ndoda mfethu. Opportunity le kuyobuziyekela. Alifaki amasha noyiphenda. Kuyobuziyekele nje nawe lapho ke ndoda mfethu. Engalifakile iphenda ihambe town ngengubo. But kuyobuziyekela mfethu. Qala umsebenzi ke ndoda. Umsebenzi wani man. Ngumashana ukuthi ngihleli kanje mfethu singazi chapter 1 2 3 4 5 6. Chapter. Manje angazi ngisho chapter eyodwa. Ngiyabhala kusasa ke. Yancinza mashana. Kahle fango. Befango. Ngifake. Push up on like yeah. Check on what things are. Abantu shanta zowenza ngizovela ngizumeke lana mina bese kuthiwa ibhadi. Okay, vanuleva. Ngimamshana. Refine. Ngemumva. Mamshana thulifanga ngemumva yini? Kinalona. Guys, ingoma engiyithandayo njengamanje number 1. Yo, ngifuna enje. Uzobuza mfethu leyanto. Sise live mama sobuyela kuwe. Se live sobuyela kuwe. Abangaphenduli nabi noba mhlambi basebhizi but nabo bangaphenduli besibhalile. Sifona asina airtime. Okay, sure. Impumulo yakho baby inempiko. Ungishayelani. Ngikhuluma iqiniso nje.
Yo, uyakwazi ukutshela uma wakho ukuthi u-live and uya-understand. I wish ukuba ngu shuthi wakho uthi mangila u-live. Wow! Kuyakho into ngicabanga u-live wena. Kaze ngihlanyela ke le ngane oyishinda. Why ungathatha ingane uyifake live? Ngoba wena u-live wena. Guys, ingoma number 1 engiyithandayo njengamanje nansi. Nansi izola. Ungayeki ungibambe angeseduze ngitshele mfethu kodwa mzukulu ayi hayi nayibona le nina beningayirate awumbakithi mamshana yakuthanda lo aw we ayikithe ngayithanda njeka lento othutwa umshana uyakuthanda. Is one bell guys, it is Shano or Shana. You Shana one manje. Ungayeki yeke mawungafuna ukuyeka futhi yeka. You know what? Suyala? Ngengane phansi ayibo ngabe ngiyasibandana amathethe ebuhlungu kanje ngeke Hayibo sekuyosho phansi manje hayibo ngithatha live uzongicabanga ke oh drawing game yeah maybe masidlale kancane hambi isuke isethwa kanjani yo phezulu nansi okay okay guys ngizodweba into and then ngizosho ukuthi yini nizwana how why ilala phansi izwani phela guys uzolala phi bebe copla le straight yo masho ile game face ayenzeki lento le Hey guys, ayidlaleki le game sorry kwani game adwa ayazi wait get viewers guys it's your body language but I'm saying body language try another word if this one is too difficult make sure you viewers
case in the same language as yours. Yo. Usebuye kumshado. Hey. Ainda. Yeah, about it and then welcome back. Shit. Le game. Ihlale. Maybe somebody can pull me live, man. I was like, good. Wait. Wait, bro. Nice, Ibara, wait, nice, Ibara. Shit. You better We should put it on the 600. Start. Open, everybody, way. Wait, this pop cycle. Oh, Shoot it, amagama le. Abantu bagesi lento uyayichaza shuthi ukuthi yini and then abantu bese ayi umuntu ahamba ufunda guys nonibona ibe right.